idinga ivele yathi out of stock. So ngiphatheke kabi lapho nje mfethu ngithi ngiya-order. Sure. But ke yeah mfethu relax nje. Hayi inkinga bhuti. Hayi inkinga. Okay, si on range manje. Mina ngivele ngihlala odabeni mfethu. Asina intro, asinani. Sivele ihlale nje mfethu. But ke yeah mfethu ukwamukela nje. You are welcome to Why You Started podcast. So basically into esiyenzayo la sisuke sikhuluma about sithola the real stories from the young South Africans. Yes. Abayicreate bona ama-opportunities. Sure. So basically we are raised in a certain way but impilo siyiface ngenye indlela. So sikhuluma nabantu abazenzele bona amathuba abantu abafana nani, ama-entrepreneurs, ama-content creators. So yeah mfethu ngiyakwamukela. Bakubiza ngo Mr. Pan. Mr. Big Pans Mr. Big Pans mfethu lona gama engilisebenzisayo mfethu mekuthi ngiyaspana bhutami kodwa nje mengaspani ngibiza ngoNhlaka mfethu because ngaziwa ngayo isikhathi esiningi yabo. Kodwa ke manje wangine-champion wazi nje mengifaka into zami uniform yami Mr. Big Pans. Okay yeah. Ngibiza ngayo nje bhutami. Mr. Big Pans uqhamuka kuphi? Ubethe mhlawumbe akachazela abantu ukuthi Mr. Big Pans athatha uqhamuka kuphi. Mfethu bhutami Mr. Big Pans. Yabo nje la gama ufuqa manga bhutami. Yeah. Kwaba into eyayiqhamukela le mfethu kodwa yabona nje ngakusho nje bhuti wami mfethu yabothi iqala nje le nto leya phela mfethu nganginamanye amagama yabo engangilokhu wabheka phela mfethu yabo kodwa ngaqhamuka nje nesolution ukuthi hayibo why did ngingabizo Mr. Big Pans cause Mr. Big Pans is dealing with ama-buns khathi esiningi yabo izinto engizidila no-flour. Sure. Yabo lento engifuna ukuyiqala idila no-flour especially ama-corn dog cause ahamba no-flour nama-burger i-pet ilonto nje yakhona ama-buns. Yeah. Awu-flour. Yeah, so ngavele ngathi nje Mr. Big Pans cause vele nama-burger makhulu vele yabo. So lento eyangivuma ukuthi hayi ngiubiza Mr. Big Pans. So lahlani Mr. Big Pans good taste. Yeah, ne. So nje isho phakathi Big Mac kind of like yeah nje bhutami because ihamba nezinto eziningi yabo ihamba nezinto eziningi nje mfethu yabo nje ama-fried i-patty u-cheese yabo so nje awukhali kakhulu is very affordable. Yeah. Affordable so kuba ne-corn dog ke the number one the Humber State iyahamba abantu abaningi bayithanda ufuqamba bayithanda yona is usually be 10 rand. Yabo into into enziwe ngoflour naqoqwa ngoflour mixiwe masaba nama-sauce ngaphakathi ibe ne-Vienna chicken. Yabo ibe ne-Vienna chicken iqoqwa ngoflour mixiwe masaba nama-sauce masaba no-cheese ngaphezulu is very delicious. Yeah. Noma makusho nasike sibone lapho ukuthi noma nayi iyamasha one way iyamasha. So now umuntu nomuntu ne-story behind why yenza lento ayenzayo. Yeah, kunjalo mfowethu. And then why decide ukuthi because this is not an easy journey. Sure. So why decide ukungena kule ndlela le? Khuluma iqiniso mfowethu. Uyazi nawe isikhathi nje especially as a black person izinto eziningi mfowethu ukwazi ukuthi especially uqala ibhizinisi kunzima kakhulu mfowethu siqala amabhizinisi amaningi amanye mfethu ayaphumelela amanye awaphumeleli amanye mfethu engakusho mfethu ukuthi mfethu into mfethu moyifisa ukuthi iyenzeka yabo izinto eziningi uyakwazi mfethu ukuthi mobelivela kuzona mfethu uzinikeza ngokumqondo nangoinhliziyo into yakho movumela ukuthi uyithande ukuthi uyenze uyakwazi uyenze iphumelele yabo so lento ngakwazi ukuthi ngikwenze lokho mfethu ngizinikeze nje ugqozi ukuthi lento engifuna ukuyenza because vele isifiso sami ukuthi mfethu because mina lento ngayiqala esikoleni kahle. Okay, yeah. Silandise nje. Ngayiqala esikoleni because ngaqala ufunda la eXolo phambili. Oh, okay. Yeah. So ngaqala nje ngifunda grade 12. Yabo. Ya ngayiqala futhi nje isikhashana kwaba ukuthi phela siqala sikuyabhanda siziba serious so ngagcina singima kancane kodwa nje isikhathi esiningi ngaqala nje ngisafunda esikoleni ngabona
why ngingayiqala lento yokudayisa ukudla yabo lento ingangifakela nemali yabo ngiyi-break nje ngenza sure ukuthi nje izinto ziba ready nje because bengijwayele ukuba nosisi wami usisi wami yena bengijwayele ukungisiza isikhathi esiningi yabo angenzela izinto then-ke mina ngiyafesa ngizoyilanda ngiyi-break yabo because ngaleso sikhathi-ke mfethu because manje izinto seyishintshile mina sengidayisa kahle amabhega bengoshintshi because i-corn dog le ebesishintshile because i-corn dog ukudayisa kahle hle ngithe ngiqeda isikole yabo bese ngino 2 years sekunyaka wesithulo ngidayisa manje yabo kodwa nje esigele bengidayisa amabhega ne-hot dog hot dog yona bengidayisa-ke lapha esikoleni isikhathi esiningi namabhega yabo bekuphusha ngifuna uqamba amanga because bengiphatha nje ngesitsha esincane nje mfethu ngiphusha hayi ngibona sa kuyahamba kona yabo so kwaphusheka-ke nje bhuti wami kwa-right ngifuna uqamba amanga ngakwazi nje ukuthi nje ngiphushe lapha esikoleni then-ke ngama-ke emva kokuthi umuntu phela seqala uyabhala hayi-ke ngaqeda because mina yabo into ngisho bhuti wami into masufunda u-matric bese kumele uzazi ukuthi usufunani empilweni wena yini oyidecidayo wena ngempilo yakho ukuthi yini ofuna ukuyiqala yini ofuna ukuyenza yabo abantu abaningi fanele nje usuke unaleyo mindset usuphuma esikoleni ukuthi wena ufuna ukwenzani wena yabo because ekugcineni it's your decision ukuthi wena ufuna ukwenzani ngempilo yakho sure. So mina ngayithatha decision ukuthi mina I want to have some business even ama-business lokho ukuthi nje mfethu ngithanda ibhizinisi kwang-inspire kudala cause ngasho ukuthi nginethime elincane yabo isikhathi esiningi cause mina ngifike nje mina bengahlala kahle ngabuye ngahamba yabo kodwa eThekwini yabo bengijwayele khona la ngijwayele ukuvashela khona eThekwini yabo ngivashela ithame elincane yabo so ngalibona ukuthi hayibo limele inebhizinisi yazi leyo nto le yangenza ukuthi ngiyithande kanti yavene yangena nje bhuti wami ngayithanda yabo so leyo nto nje ngabona hayibo yazi it's a good thing ukuthi ube nento yakho eqalela yona yabo kwadependele kumlungu bhuti yazi ngasho nje kodwa-ke phela ukubuya kumlungu mfethu mawubona phela ukuthi awuna choice ukuthi hayi lento ozama ukuyenza yabo ayenzeki then usungaya kumlungu kodwa nje izinto eziningi mfethu usukuyinikezile uthando lakho ukuthi into yakho ufuna ukuthi ihambe yabo ufanele ube nalo uthando lwalo into oyenzayo mfethu so ngaba kanjalo nje bhuti wami ukuthi nje ngizinikeze lolu gqozi mfethu ngiyikhuthaze ukuthi le business I wanna it's to go far sure. People support me angifuna uqamba amanga ukuthi bangisupporta nje bhuti wami mfethu banginikeza nje uthando bengigqugquzela abantu hayi phusha ntwana so I'm doing all my best ukuthi nje lento ngifuna ukuyenza iphumelele mfethu. Okay, so bhuti wami uthi ukhulele la eHammersdale, right? Ukhulele la eHammersdale. Kuningi obungakudayisa obekuhamba fast engicabanga ukuthi mhlambe ubungawadayisa nama drugs akekho umuntu kanjani manje ubungawadayisa ama drugs ubungayidayisa utshwala ubungadayisa anything why specifically lokudla lokudayisayo bhuti wami mfethu uyazi mfethu njengamanje you are living in a law mfethu kunezinto mfethu zinomthetho mfethu awukwazi mfethu wenze into nanokuthini mfethu yabona mfethu ukudayisa amalontonje udayisa mfethu izinto ezingekho sharp ama drugs mfethu lokho ngasho ukuthi it's a shortcut of life kodwa nakhona it's a risk cause thatha i-shortcuts leyo mfethu ekugcineni you never know ukuthi uzofola nini yabo kodwa okubuhlungu ukuthi kufola kwakho kuba buhlungu cause wenza into engekho right yabo iba buhlungu lona cause ugcina wenza izinto engekho right infecta nabanye abantu lokho kwenzayo yabo ayikho right ke lonto ukuthi wenze uqale into noma uphushe something ezogcina infecta abantu ngendlela engekho right yabo it's better mfethu ukuthi uqale into wazi ukuthi hayi nawe unothando lwayo nabantu bayithanda into yakho bakusupport ngalokho ukudla ke vele ke mfethu people gonna support you yabo it's gonna kodwa lokho fanele nje ngisho fanele uzinike uthando lakho always smile as umuntu wesilisa mfethu osebhodweni as umuntu wesilisa osebhodweni yabo sure so kahle ibhodwe into ongathi
ukhule vele uyithanda noma into nje evele yavuka ngoba nakho uthi ufuna ukungena kulelo business lelo? Sengisho ukuthi la kade usayingane mhlawumbe into kade ikhonzile ukuthi wena iqanda nje uyathanda ukuthosa lapha noma awuthi ngisho something wami engakusho ukuthi isandla sokupheka mfowethu into ekhona ekhaya. Into ekhona nje futhi iqhamuka nje futhi kwi-oledi to my sister. Into ekhona kahle hle umuntu nje unethalente lokupheka kodwa kuwukuthi umuntu upheka ngendlela engahlukene. Ngeke ngisho ukuthi hayi ngigudi ebhodweni ke specifically ngigudi futhi okwenzeni lento engiyithandayo mina yabo engikwazi ukuthi hayi yawo lento le hayi khulileke ngiyayikhuthaza kukona yabo. So nje into ekhona nje ekhaya nje mfethu ukuthi nje isandla sokupheka nje isandla nje so i-movement nje yesandla nje mfethu ikhona ilo nto le ashaya nje yebhodi kodwa ke ngendlela ezihlukene. Shuthi into esemndenini kahle kahle le ukuthi hayi into ekhona futhi wami into ekhona futhi ayishuphi nje mfowethu angifuni uqamba amanga. So manje ukhona umuntu owabonela kuyena i-recipe noma because ngeke ngabona ukuthi yabona amakuphekwa ngenze nje umzekelo kunomunye umngane wami ayakashaya ibhodo kanje to a point ukuthi ithekeni yakhe ayipheki kupheka yena. Sengisho ukuthi wena ukhona umuntu owakuplaga kulento ukuthi wakunikeza ama recipe noma into yavele nje yaqhubwa ngaphakathi ukuthi ayi mangithathe ngihlanganisa ukuthi kuzokwenzeka. Kodwa mjonga nje kade ngisho nje mfowethu ukuthi yabo into mase unothando lwayo mfowethu kuningi okuqhamukayo emqondweni wakho. Kanje ukuthi kufanele uzinikeze ngomqondo nangokwenhliziyo. Izinto eziningi ziyakwazi ukuthi ziqhamukele. Monayo i-mindset yaleyo nto njalo umuvuka eksini uzinikeze lo mindset ukuthi lento le ngizoyenza. Uzoyenza lento lena you gonna create more things. Yabo be more creative kulento oyenzayo. If uzimisele ngayo especially ukudla you must be creative ngakho. Yabo there are many designs, there are many kind of menus ukuthi nje yabo ama course menus ukuthi nje uyenze nje into yakho nje ihlukane yabo ibe mnandi. Sure. Ekugcineni gonna be a good taste kulento oyidayisayo. Yabo this is the secret. Okay, so mfethu ezo out usebhodweni lalo njani uvalo uqala mfethu? Yabona ke butami majita nawe utami yabona mfethu ayo mfethu yabona nje ngithe ngiqala lento lo mfethu kudayisa mfethu ayo okay ngasho ukuthi ayisigele yabo because bengisangaphakathi kodwa bengisengaphandle because igcineni you must face the reality masungaphandle you must ukwazi izinto eziningi ukwazi ukuyimela because manje masuphuma esikoleni izinto eziningi mase uyibheke wena especially umjitha izinto eziningi kufanele ibheke wena mfethu ube responsible for lento ofuna ukuyenza ukwazi uqala something ngisho umjitha nje you must have a goal wazi wena ufunani empilweni wena igcineni so nje mfethu ngayinikeza nje lokho mfethu ayingaphusha mfethu angifuni uqamba amanga ngazama nje mfethu ngaphusha hayi uvalo lalukhona phela sofanele ngiphumele ngaphandle yabo engathi hayi okay manje sofanele ngiphushe phela le ngizame mfethu manje into yami ibonakale mfethu yabo manje ibonakale into yami manje ngathi hayi okay ngaqala la nje lesikoleni khona la ekuzi ayibo la eXolo phambili ngaqala eXolo ngaqala eXolo nje mfethu ngazama ke khona mfethu ngangisaba ke ukuphumela la komcuwe yabo koreke sengihambe oreke manje yabo lento engishayisa ngovala abadi lawa mehlo lawa lawo mehlo xa ngifika neto mfethu umuntu akubukeka mfethu ushalazeke manje kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngithe ngidayisa khona I realized ukuthi lento engiyenzayo because igcineni I want to spread this business. Ukusaba kwami abantu kungisiza ngani? Yabo ngeke ungisize ngalutho ukusaba abantu ekugcineni kufanele ngikwazi ukuthi ngibe bravely ekuthenini ngifesane nalento engifuna ukuyiqala yabo ngikwazi ukuyiphusha wethu ngikwazi ukuyiphakamisa because ekugcineni mina kufanele ayiphakamise lento. Akekho omunye umuntu ofanele ayiphakamise. So I did all my best. I encouraged myself ukuthi lento le
ngiyayenza lento bhuti wami mfethu, ngahamba-ke mfethu, ngakwazi ngiye komqoyi mfethu, ngazama nje mfethu, ngathi angabona hawu akuyenzeka, hhayi ngase ngiphusha-ke kwayiphushe-ke, hhayi izinto zayiflowela ukuthi ngabona yayi-realize ukuthi hayi bo lento bengiyisaba ayikho kahle kahle, because ekugcineni mfethu ibhizinisi ngokomthetho, ibhizinisi lisebenza ngabantu. Ibhizinisi lisebenza ngabantu, kufanele ukwazi ukuzinikeza uthando ngebhizinisi ukuthi likwazi lihambe ekugcineni, yabo, because you want this business to go far, so you must start now ukuthi nje mfethu yakho uyiphushe nalabantu usanabo la, yabo, uphushe mfethu, into yakho ibonakale mfethu, igcina isiya kude, yabo. Uthando libalulekile kulona. Uthando bhuti wami, uthando ne-mindset ekuthenini mfethu uyazinikelela kule nto oyithanda ofuna ukuyenza mfethu, uyithande, kufanele ube nothando. Mina ngisho mfethu uma uzinikezile uthando kule nto ofuna ukuyenza mfethu, kuyenzeka, yabo. Abantu mebezinikezile nje lelo gqozi ukuthi yonke into iyenzeka. Cause mfethu khona umuntu ohlele ekhaya osabayo, sure, onqena abantu, onqena ukuthi abantu bazothini, onqena ukuthi, cause for sure mhlawumbe ukhona umuntu osekwahlangana naye mhlawumbe okubukela phansi, anganoma isakakwenzani lo into le, wabona ukuthi engathi ibukeleke phasi-ke la, noma mhlawumbe khona ingane oyifuna, yabo, wabona mhlawumbe waqala wazinyeza ngalento oyenzayo, ayikaze ube nemoment ekanjalo nje. Yabo nje bhuti wami, mina mfethu wangisho mfethu lento mina ngayikhuthaza kudala kuyona. Ngisho ngisafunda esikoleni nje mfethu, yangikhuthaza. Cha nje, hhayi ngithi nje emva kokuthi lento le attract like nje mfowethu, ukuthi nje ngiyibone mfethu ukuthi hhayi lento uqala something mfethu, hhayi iyona, uma ukwazi ukufocus-a kuyona nje mfethu, unganaki iy'nto ey'ningi yenzeka. Yabo nje emva kokuthi nje mfethu khona nje eThekwini nje mfethu, kade ngisho ukuthi nje eThekwini nje bengikwazi ukuthi mfethu ngibone i-time mfethu, nento yalo mfethu, lento yanginikeza ugqozi ngaleso sikhathi, on the moment ngathi nje mfethu nje mina ngizoyenza. Wangisho ukuthi lento kumele uzinikeze i-mindset ngaleso sikhathi, wenze sure ukuthi lento ofuna ukuyenza uyayenza ekugcineni, ungagcini usu, yabo. Kufanele ungayisabi, kufanele ungasabi. Ukusaba mfethu bhuti wami akusizi ekugcineni, yabo. Into yakho uma ufuna ukuthi ihambe, ukusaba akusizi, angifuni uqamba amanga, ukusaba akusizi. Nami nje ngakubona lokho ukuthi nje ukusaba akusizi, yabo. Nje ngisho ukuthi mawuzinikezile nje uthando lwayo and face the reality, yabo, and know what you are doing is what you want, yabo. Wazi ukuthi lento oyifunayo nje uyayifuna, ufuna yenzeke futhi ngaleso sikhathi, yabo. So nami nje mfethu ngazinikeza nje lolo thando lalokho mfethu, and ngiyafisa nabanye abantu bazinikeze lolo gqozi, yabo, lokuthi nje mfethu bayithande lento abayenzayo, yabo. Lento ofuna ukuyiqala mfethu, unga-give up kuyona, yabo. Zinikelele kuyona mfethu, uyithande, uyenze mfethu, yabo. In terms of money, ake sikhulume zemali manje. Funa imali-ke manje, sifuna lento ethandwa amantombazane manje. Phela. Awe, so ukuze ungene kule industry noma kulomkhakha kuwona, mhlawumbe umuntu ngabe udinga imali engakanani, wena ngenkathi uqala nje waqala ngemali engakanani? Bhuti wami, ningakusho nje mfethu, hayibo, ngaqala ngemali encane mina mfethu, imali encane mfethu. Vele nje ukudla mfethu akudingi ukuthi uzuqala into engakanani, yabo. Nami nje ngaqala nje ngento encane bhuti wami, ngathi uthi put some small event kulona, investment kulona, ukuthi nje ngizama ukukhulisa nje imali yami, ngiyabona ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe mangamanje mfethu, unceso ukuphazama, mhlawumbe mangamanje la sikhuluma nomuntu, cause mhlawumbe khona umuntu ozoyibona le video le ohlele ekhaya, ongenzi lutho. Mhlawumbe mangamanje ukusharela nje ukuthi mhlawumbe mfethu mina ngaqala ngo-200, yabo. Mina ngaqala mhlawumbe ngo-100 rand, yabo, ukuze nalowo muntu loyo abe motivated ekutheni angene kule nto le. Okay, cause mina estimate, yabo. Awungithi awungithi nje imali nje, angithi nje minimum nje 500 ungaqala ngawo, yabo. Ungaqala ngawo nje dayiseni ukudla nje mfethu, and you get more
profit. Wangisho izinto ey'ningi kufanele ukwazi ukuthi uyi-calculate. Yabo ukwazi nje ubudget ubone ukuthi iziphi izinto ezingakusebenzela nje right mfethu. Yabo izinto right nje mfethu angifuni uqamba amanga nje. Ngasho ukuthi ngaqala ngayo lo mali le mengibheka minimum nje mfethu. Yabo ngaqala nje ngakho mfethu. Ngathenga nje izinto, ngithenga amasosi, ngithenga nje amabhanzi, I-calculate, made some calculations ngabona ukuthi hayi okay. Ingenzeka lento profit futhi ngayithola ke lento engifuna ukuyenza yabo. Especially nje ama-corn dog nje mfethu yabo. Hayi ngabona ukuthi hayi iyamasha lento abantu bayithanda because ngaqala ngo-R8 yabo. Uqala kami nje mfethu ayiqala nje ngo-R8 nje mfethu. Athi lento le ayiqala ngo-R8 mfethu ngisayiphusha khona isikele ingakobi nawo ucheese. Ucheese sengiwucabange ehambeni kwesikhathi ukuthi hayi bo yazi intinga ufanele ucheese. Ucheese la. Emva kokuthi ngifaka ucheese ebu-R10. Yeah. Hayi ngabona lapho ukuthi hayi ke something manje yabo. Ngabona i-profit ukuthi hayi khona nje hayi yashayeka ngifuna uqamba amanga. Angifuni nje uqamba amanga wona nje ngasho ukuthi nje ipack ye-Vienna nje elilodwa nje R100. Yabo yazi nje uma uthenga 4 or 5 uyabuya nje naleyo mali nje mfethu. Yabo because it's nawo a-cheap nje mfethu. Wangisho izinto ey'ningi kufanele ukwazi ukuyibona izinto right futhi nakhona yabo. Wayigcine mfethu awonto okuthenga mfethu. Yonto okuthenga mfethu. Yonto umuntu engayijwayeza ukuthenga. Ucela umuntu esayijwayele ngoba manje umuntu uyakhula yabo. Izinto kufanele wazi kuzona, wazi izinto right, wazi izinto ukuthi yabo le i-right lento yabo. Hayi lokho ngeke sikuyabheda yabo. Hayi ngelokho kuyabheda yabo nakho okungisebenzisayo okungisebenzelayo yabo. Sengakwazi ukubheka zonke lezo zinto mfethu ngwazi ukubamba. Okay sengiyiphazamisile inkabe yami la. Izinto enjena ke zenzakalayo mfethu. Okay. Ekutheni ngicathi uzorelate because nawo nebhizinisi. Izinto enjena ke zenzakalayo especially mangabe yonke into uzibambela yona yabo. So bengisasho ukuthi uvuka ngasikhatsini kabe yami because ngeke mfethu ngeke. Mina kube nzima mfethu ukuthi ngiyilungise mina ngivuke ngemsebenzini. Wena mfethu uvuka ngasikhatsini uzenzela wena ukudla phinda futhi kumele ube clean because yabo nje uclean kabe yami. Uvuka ngasikhatsini kahle nje kuseni kasokuvuka. Hayi kodwa bese kuyavukwa bhuta mfethu yabona nje ukhanda isichafa nje kuyavukwa. Kuyavuka nje into yakho nakhona mowazi nje uyiphushela ngesikhathi sasekuseni kufanele wenze sure ukuthi uyavuka yabo. So nami ngenza sure ukuthi into yami engivuka ngiyayenza ibe fresh yabo. Ngiphuma nayo nje bese i-fresh isane steam. Yabo ngithi nje ngivula isikhaftini nje kuphuma intuthu nje mfethu hayi yabona into yakho i-fresh enziwe namhlanje. It's very good, it's very soft. Yayizwa nje mfethu ngisho uluma nje ukuthi hayi ngiyakhala la. Yabo so I make sure ukuthi nje ngekhathi nje ngiyavuka ngabo nje mfethu past 5. Yabo senze ngivuka past 5 noma 5. Yabo because ezinye izinto kufanele ngizama ukuthi half izinto kufanele ngiyipreparishe yabo mhlambe ngalesikhathi ngiyazi ebusuku mhlambe yabo musuthi ekseni ngiyazi sengenza lezi ama-touch-up iqaqa sekuthosa ngiyafrya yabo because izona izinto ey'libazisayo kakhulu yabo. Sema ngikwazi izinto ngikwazi ukuyilungisa ebusuku and then ke ekseni ke sengiyenza nje ama-touch-up ngiyafrya nje kuphela sengiyahamba yabo. And kuyamanageka futhi kuyenzeka. Kuyenzeka bhuti wami because izinto eziningi vele ngizenzela mina yabo. Ayikho umuntu okusizayo, ayikho umama obuya athose lapha kancane. Bethu lutho bhuti wami bhuti lutho nje bethi ngiyayishayela nje izinto bethu ngiyayishayela nje for now yabo. Kodwa ke nje into esengitshelwe ukuthi nje into yami mase ngibona ukuthi hayi mase sibonakala because for now into ngiyazenzela because manje senginomuntu esenginayo ongidayiselayo yabo because manje ngidayisa endaweni ezimbili wangisho ukuthi bengidayisa lelokushini ngayeka kancane ngadayisa esikoleni. Manje ngiyabona ukuthi ukuyeka kwami elokushini angifaka omunye umuntu uyabo ozodayisa la esikoleni ke straight manje ozovena dayisa esikoleni mina ngiphushele elokushini ngidayisa endaweni ezimbili ukuze ngiyibone nami imali mfethu yabo. Kucace nje nami ukuthi into engiyenzayo yabo iyaphusheka yabo. So because abantu abaningi bayayithanda, abantu abaningi nje bayayithanda into yami mfethu, so I want to be there everywhere
yabo, like MTN. Yeah, ubelula ukutholakala everywhere you go. Everywhere I go MTN. So nje Miss Peter mfethu ukuthi nje into engiyenza ngiyafisa nje ukuvela nje endaweni eziningi mfethu, yabo, ngiyafisa ukuvela endaweni eziningi kodwa ngisho ukuthi ngiyafisa ukuvela ama-opportunity amaningi nje ayavuleka kancane bhuti wami, ngifuna uqamba amanga, so I want to be there la kuvela khona nje ngiba khona mfethu. Yangisho yabo manje into nje engifisa nje ukuthi manje ngiyenze nje mfethu lawo ma-event mfethu, mune-event nje bhuti wami uyazi usungibize nje mfethu ngifike nje ney'nto zami. Ya nje leyo ma-opportunity nje mfethu, yabo. Ngisho ukuthi angigcini ngokudayisa nje la ngaphandle nje lelokishini, ngiyafisa nje ukuthi event or birthday party or something ozokwazi nje Mr. Big Buns can serve you. So yeah. So in terms of wonke umuntu yabo, khona abantu abasebenza Monday to Friday, wena usebenza kanjani? Monday to Sunday noma Monday to Thursday? Athina ama-working hours akho sazi ukuthi ngalesikhathi Mr. Big Buns asatholakala. Yeah. Hayi mfethu vele bese kunekhathi phela kuyaphunyulwa phela, hayi mfethu akudlali ukusebenza manje usebenza loshona ilanga. Hayi phela bakhona 24/7. Yeah, bakhona zofika ikhathi zawo kodwa hayi manje. Yabo ngezofika ngesinye isikhathi, yabo kona ngiyafuna vele kufike lapho cause vele ukwenza ama-overtime mfethu ukhandela imali eningi futhi nakhona, yabo, cause uyazi nje especially nje uma weekend, yabo nje uyayithola ngempela nje imali, kodwa nje mina bese ngibe nekhathi zokuphumula, yabo. Kuyenze ukuthi bese ngisebenze i-week, yabo, mase sihlambe ngama-weekends, ngisho ngama-weekend kuyenze sometimes ngiye kuyosebenza, yabo. Kodwa nje mfethu lezi zinto lezi ngiyazi ngomgqibelo kahle hle ngisuke ngihambele ngiyostock isikhathi esiningi. Okay. Ngisuke ngiyostocka ngomgqibelo, kodwa izinto eziningi ngasho ukuthi ngiyenza ngama-weeks, weekdays, ama-weekdays isikhathi esiningi, yabo, ngidayise ngaleso sikhathi. Kuyenze mhlawumbe cause kuyenze ngibe ne-off ngolesithathu, yabo, kuyenzeka nakhona, yabo, cause zona isikhathi engayigalela sona if ngisathanda ukuthi ngiyisenze, kodwa nje isikhathi esiningi nje I'm making sure ukuthi nje ngiyafuna ukuthi ngiliqede leli viki ngiyenzile le mali. Yabo. So ne-target kahle kahle uthi okay leli viki leli kumele ngishaye into engaka, Yeah. So nje I always do my best ukuthi nje into yami nje mfethu every weekdays nje ngiyayiphusha. Ngisho ukuthi ku-right kuba ngiphushele esikoleni into ewushowcase ivele ukuthi nje mengiphatha lesi sibalo, yabo, sizophela ushowcase, yabo. Nakhona make sure ukuthi I limit sometimes cause kuyenze ukuthi into yakho cause ekugcineni amalanga awafani bhuti wami. Into mfethu ungayiphusha ihambe yenzeke ibuye, yabo, it's like mountains, nama ups and downs, yabona nje. So you must make sure ukuthi into yakho you manage it, uyazi ukuthi hayi mfethu, yabo, sometimes ubuye uthi cause egcineni kuba kanjalo, yabo, ngeke yonke into iflow mfethu, yabo. So you must nje try ukuthi nje into yakho nje uyiphushe, ukwazi ukuthi ubuye relax uphinde uqhubeke, yabo, wehle nayo indaba uflowe nawe ukuze into yakho izomasha, yabo. So cause yazi ngihleli la ngiyakubuka uchaza, ngiyabuthi lento le uyizwa ngaphakathi, enjoy into on bhuti wami, khululeka. So ungasho ukuthi lento leyo kuba ake sithi usomabhizinisi, entrepreneur, hayi kunjalo hayibo. Is it so kahle it's something you are passionate about, not ukuthi yinto oyenza ngoba naku ukuthi ukuthi ngine choice ngempilo? Hayi bhuti wami lutho. Into engazinikeza yona mfethu njengoba ngisho ukuthi yabona ngithe mina ngiphuma mfethu esikoleni mfethu ngase ngitshelile vele, cause empilweni vele mfethu if usakhula mfethu kunezinto experience ayo ozoyithanda. Lento ozoyithanda mfethu uzinikeze uthando lwayo ukuthi lento ngiyafisa ukuyenza. Sure. And fanele uzinikeze umqondo walokho ukuthi nje ngizoyenza lento, when I get the opportunity ukuthi into ngiqale ngizoyiqala ngiyenze. Yes, ngiphushe kuze kufike la ngifuna ukufika ukuthi ifike khona, yabo. So ngenze njalo mfethu, ngazinikeza nje lo thando lokuthi nje ngizoyiphusha lento ngize ngifike la ngifuna ukuya khona, yabo. So nje mfethu ngiqamba amanga lo mentality leyo ekusebenzelayo. Yeah. Ukhona umuntu like empilweni yakho cause yabona ngiye ngixoxa nabanye abafethu aba own some businesses, bake bakuveza ukuthi
ine stress le ndlela le. Abanye bathi kunama ups and downs kuyenzeka kwelinye ilanga khona nje omunye uthi akaphume nesikhaftini thothi ngalelo langa mhlawumbe uzodayisa 2 kuleso sikhaftini sekumele abuyele nazo lezo zinto emuva so a point ukuthi ngakusasa akasena imotivation ukuthi aphume eyodayisa ngoba akwazanga ukudayisa yabo mesathi kodwa unenhlanhla ngoba mhlawumbe unomndeni omsupportayo omotivateayo wena ukhona lo muntu lo empilweni othola ukuthi uhlale nje out there for wena ukuthi uyakuphusha uyakumotivate but mfethu mina ekhaya bese ngihlala nabantu abakholwayo okay siyakhona mfethu ekhaya bethu izinto eziningi ngoba ngisho mfethu izinto eziningi bethu anginikeleli mina kuphela kulento nginikelela naNkulunkulu ukuthi lento engifisa ukuthi yenzeke mfethu yenzeke ihambe ngendlela kaNkulunkulu uyabo cause ngisho nje ekhaya bese bangimotivate ngalokho nabo ekhaya banginikeza nje isupport nje physically emotional spiritual yabo ukuthi nje inhlaka hayiphushe lento ngoba uyafisa ukuyenza yabo bayibona nje nami ekhaya ukuthi ngisho ukuthi ekhaya fanele wena nje bese uzazi ukuthi ufunani ngaleyo nto yabo uzimisele ngayo yabo nabayobona ngawo ukuthi hayi uzimisele ngempela into akafuna ukuyenza yabo cause ngisho butami yabo business kuyenzeka nje sometimes mfethu ukuthi kube nzima sure izinto zingahambi ngiqamba manje ngiyafika nje lezo insuku mfethu ziyafika ngisho kade ngisho ukuthi ukuthi flow mfethu akuyenze ukuthi nje uqhuzuke mfana kithi ubothi ayabona ke manje kulimele ke manje kodwa ke gcineni fanele uhlikihle lelo nxeba lelo uqhubeke nendlela yabo so nje mfethu izinto nje mfethu ezenzakalayo mfethu akufanele kube izona ezikuvimbayo yabo yes empilweni vele isikhathi esiningi mfethu sivinja izinto eziningi yabo kuningi mfethu sibhekana nakho mfethu usathi mfethu uzama lokho aqhamuka kuSathane mfethu yabo afuna mfethu ukudestroya kulento usuyiqalile ofuna ukuyenza mfethu yabo so leyo nto wona kufanele mfethu uyifake mfethu enhlizweni yabo kufanele leyo nto nje mfethu ungagcini nje ufocus kulento wena ufuna ukuyenza mfethu yabo ufocus kuyona bhuti wami mfethu ungavumeli nje mfethu uSathane mfethu ukuthi nje akugile bhuti wami mfethu futhi usho ukuthi angibambelele ngiqinisele hayi bambi bhuti even noma ngadayisanga phela namhlanje kuthola ukuthi hayibo yabona nje udayisanga namhlanje ngiyagive up bese sangifika leso sikhathi ngasho ukuthi hayibo kwenzakalani yibo kwenzakalani mfethu hayibo mfethu yabo hayi ngiyaphusha bangisho ukuthi ngisho ukuthi lento mfethu ufanele wazi ukuthi into yakho uyimashisa kanjani wangisho ukuthi ufanele uflowe nayo intaba because intaba you never know ukuthi ngale kuzoba nani wangisho ukuthi you must flow with it yabo you must flow mfethu don't just jump nje mfethu ukuthi nje hayi ngizoyenza yini because you never know ukuthi masofika lapha which challenges uzobhekana nawo yabo ungabe usukuthi nje lento le hayi you can push because igcine you must try to yabo to manage yourself nje kulento oyenzayo egcineni yabo ungabe usuzigcina kakhulu yabo kodwa as long you take step by step because yonke into idinga ukuthi nje unyathele kancane ukuze ufike kuyona yabo hayi akemfethu hayi bengiyafuqa manje ngizafika nje lezo ikhazi ukuthi nje manje ekunzima ke manje kunzima kodwa ke kuzongisiza ngani ukuthi ngihlale because igcina kuthiwa indoda ilala namhlanje iphinde ivuke so nje mfethu ukuvuka kwakho ulale namhlanje ubone isimo sinzima ngakusasa phika phelele khona ucabanga yona le nto ukuthi mfethu kungisiza ngathi ngihlale futhi yabo kona okay I can take a break for now kodwa kufanele uyicabange le nto ukuthi ngakusasa ke yini efanele uyenze wangisho indoda ilala namhlanje sasiphinde ivuke yabo indoda kufanele iyazi ukuthi nje mfethu must work yabo kufanele ube na something bese momjitha mfethu kufanele na something ozoba proud ngayo ukuthi ngiyenzile yes ube passionate ngalo nto ukuthi nje ngiyafisa ukuthi lento yami lento engiyenza mfethu ibe impumelelo always pray mfethu always give that mindset ukuthi lento engifuna ukuyenza mfethu izokwenzeka so nje so kahle mina shuthi
engidlayele esitolo ngiyibhemelele ogwayi wami ngicela ishumi. Awungidabukeli kahle kahle. Hayi kanjani manje? Awungidabukeli kahle kahle. Because ngizokhala ukuthi umsebenzi ayikho mfethu kuyabheda. Awungidabukeli mina kahle kahle esitolo. Yabona. Uthini umbono wakho ngalapho? Uthini umbono wakho ngalapho? Uyiphushela nje esitolo nje mfethu. Ngihleli nje mfethu ngaphandle esitolo sePakistan mfethu ngizocela ishumi oqeda ukuyodayisa. Awungidabukeli mina mfethu. Ithi what your view lapho? Butwami yabo nje mina engakusho ukuthi because ekugcineni mina lento bese ngiyenzayo angiyenzeli mina. Angiyenzeli mina because mina isifiso sami sayo yonke lento engifuna ukuyenza mfethu awuthi ngizenzela mina. I want to open some opportunities for thina abantu abamnyama ekugcineni. Iyona nje isifiso sami vele sidala ngisayintwana futhi. Yabo ukuthi nje I want to yabo ukusupporta nje bese ukufaka abanye abantu kulento engifuna ukuyenza mfethu. Yabo because ekugcineni sabantu siyafuna nje sonke sibe right because especially njoba unemployment nje ingaka nje mfethu yabo especially for youth mfethu. Ngiyafisa ukuthi nje into si right nje ngempela mfethu sengiphumele nami mfethu ukuthi ngiqasha abanye abantu bese bangisebenzele abalifisayo lithuba lokuthi mfethu umuntu athole isibani. Kunomuntu mfethu ofisa mfethu ohluphayo ngempela mfethu ofisa mfethu ukuthola umsebenzi mfethu nakuthi uyimuphi mfethu yabo alright uzomazi umholele kahle nje mfethu yabo naye nje ahlale comfortable lelo business. But manje mfethu ukuyakhuluma ukuthi kunomuntu esomqashile. Yabona abakanti abanye bake bakhale ngokuthi khona wake wathi kungcono wayesayiranela yena. Yabo khona umunye usise engimaziyo uyadayisa naye. Uthi angekaze akwazi ukuqasha umuntu. Ukuqasha umuntu kuyistress kabi. When experience yakho injani lapho ekutheni usebenzisana kanjani kahle kahle nomuntu osebenza ngaphasi kwakho? Noma unefear ukuthi ngelinye ilanga ngavela abaleke nayo yonke imali noma ubudlelwane benu ubustrong ngaleyo ndlela leyo? Yes, because for now mina umuntu engisebenza naye mfethu umuntu engimaziyo vele yabo umuntu esisikhule naye vele mfethu umuntu nje because besifunda nje primary bese ngifunde naye mfethu sesineminyaka so ngifunda naye kodwa nje mfethu ukuqasha umuntu nje mfethu nje uzomfaka esipani nje mfethu umuntu mfethu akuyona inkingi kodwa mfethu engakusho nje wena yabona mfethu uqasha umuntu kufanele wazi lo muntu umqasheleni sure nalo muntu mfethu must follow the rules umnikeza wona because egcineni kwibusiness kufanele ukwazi mfethu ukuyimela kulona. Uma uqala something ufaka omunye umuntu fanele ukwazi uyimela kulona ukuthi nje umnikeza lo ma rules mengalandeli mfethu ayishiya phansi bhuti wami yabo kodwa egcineni mfethu bese abantu baningi bese abantu abayifuna le opportunity kumele uqine isandla egcineni ufake uqine isandla bhuti wami ukuthi mfethu nawe mfethu mozinikezile menginikeza something mfethu nawe uzinikeza uthando lalokho mfethu yabo because mfethu angivuka mama mfethu umuntu mfethu ngimfaka lo nto mfethu I make sure ukuthi mfethu he feels comfortable or she feels comfortable kulokho mfethu akwenzayo yabo sikwazi sisebenzisane mfethu siye good because umuntu mfethu ngisipana naye mfethu ngiyafuna ukuthi siye kude naye yabo yabona nje mfethu umfowethu le nje ngisipana naye mfethu besikwazi ukuthi nje mengine event ngimthethe hayi bafo asebenze ku event yabo ukuthi nje nje bephusha la location ngimthetha mengine event ngeme weekend ngisayiba fasambe yabo siphusha mfethu nje khona nabanye mfethu sife nje silekelane nabo so nje kube into right nje bhuti wami yabo because ugcineni kufanele sibambisane kukho konke nawo first bambisane mfethu ukuze nawe into yakho nawe izocaca ubambe kwazi ukuthi ubambisane nabanye abantu yabo nabantu osebenza nabo ungabathatheli phansi ngoba uthi umuntu umqashile yabo kunabanye abantu bese bathatha ngomqondo ukuthi ngoba useyiboss fanele mfethu umuntu ambukelele phansi yabo akufanele nje uyenze lo nifanele nonke mfethu nibe equal nibambane kulonto mfethu yabo niphushe nje mfethu because igcineni na mfethu na ufuna into right mfethu uyafisa mfethu enze into right na mfethu ahole mfethu abe right akwazi ukuthatha ama responsibility for izinto afuna ukuzenza mfethu for ama needs akhe nama wants mfethu yabo kunabantu mfethu abayifunela nje lokho ukuthi nje akwazi athola imali yokuphila mfethu akwazi ukudla umndeni abanye yabo so ngiyafisa nje na mfethu kufike lapho mfethu kodwa nje kancane nje bhuti wami as long nje sibambisana kuzokwenzeka kahle mfethu kunomuntu
osesikoleni njengamanje noma usephumile esikoleni ungasebenzi njengomuntu ozakhele yena ithuba oyicreatele yena iopportunity yokuthi enze imali ungam-advise uthini lowo muntu loyo akasebenzi noma umuntu osesikoleni ungam-advise uthini ngokuthi naye akwazi ukuthi agcine iphilise empilweni ithini advice ongamnikeza yona eqhamuka from usomabhizinisi onjengawo ukuthi phela abantu bethu bafuna izinto engafani bethu kunabanye bethu abafisa nje bethu to do their careers abanye bafuna ukuthi benze lento engifuna ukuyenza ukuthi umuntu abe nebhizinisi lakhe yabo ekugcineni sonke fanele sifocus ekuthenini bethu kulento esifisa ukuyenza singagive up kuyona yabo ngisho izinto eziningi kufanele uzinikeze uthando kukona yabo abantu abane nje mebenulawo uthando lokuthi umuntu hayi lento le ngizoyenza ekugcineni yabo just give you nje your whole heart yabo make sure ukuthi nje into ofuna ukuyenza nje iyenze in any way yabo so nje yamo ilokho nje ukudingakala mfethu mina engakusho mfethu they must give me all their heart ukuthi nje lento le ngizoyenza shona khona ngizoshona nje khona mfethu yabo kuzo zonke lezi inkinga lezi esuyifacile ka entrepreneurship yipi that one lesson ukuthi yabo le engiyifundile kulowo mzima lo bese ngidlule kubona uthi yabo nje le lesson le angisoze ngayikhohlwa empilweni entrepreneurship ingifundise yona cause butama uqala ibusiness kufana nempilo ephilayo ekugcineni uqala ibusiness it's like you are starting your new part of life into ofuna ukuthi ikusaside into iyekude ozokwazi ukuthi ukhuphuke nayo yabo ukuthi nje kube into eriseayo now urise it's like it's something that's lift you in life it's like ibalance it's like utamfethu nje mfethu lento nje mfethu ibalekile ngempela nje mfethu to balance in life yabo ukuthi ukwazi mfethu into ungangisho into muzinikezile nje kuyona mfethu uzokwazi uyenze uzokwazi nje kakhulu nje ukuthi uyenze so nje we must make sure ukuthi nje in life you don't give up you always encourage yourself you can mirror ukuthi nje mfethu lento ngizoyenza usitshele nje mfethu kuyona mfethu yabo because because gcineni the first support it's you sure the first encouragement the first thing ofuna nje ukuthi yenzeke wena fanele uzigqugquzele kuyona kuqala ukuthi yenzeke abantu they will see you yabo because uyabhaleka umuntu mfethu ukuthi lento hayi uzimisele ngayo sure so nje I make sure ukuthi nje lokho nje hayi kuyavela impela ukuthi hayi ngizimisele so in the next 5 years Mr Big Buns libone kuphi and ne business lakhe bazibona bekuphi Mr Big Buns Butwami Mr Big Buns is going far Butwami is going far my company is gonna go far sure lento ngiqalile nje Butwami ngifuna iye kude Butwami in the next 5 years ngifuna ukuba nesitolo sami sure kahle I wanna branch it yabo I wanna branch it because ukudla vele kufanele wenze kanjani isikhathi esiningi ukuze into yakho nawe icace ngempela yaziwe South Africa and nabanye abantu nangaphandle yazi sure nabanye abantu abazofika beze bazofuna ukuzodla ukudla kwakho yabo lama back time Mr Big Buns who is that yabona nje umuntu afike mfethu oyikushawe nama challenge la shy back enkulu sure so nje ngiyafisa nje kana be ngiyafisa ukuthi nje ngiyibranch nje mfethu ngihave a big nje restaurant yabo nje mfethu ngakusho nje ilokho mfethu noma ngithi nje indawo similar like McDonald's kube nje mfethu ezokwazi serve ama burger ama corn dog ice cream ma wings so nje mfethu wona make sure ukuthi nje lento engifuna ukuyipush iyenzeka mfethu iyenzeka nje Butwami and it's gonna happen and kuzokwenzeka Butwami kuzokwenzeka mfethu awuna kusho ukuthi
iy'tolo zami ziba khona everywhere Tholakala kalula. everywhere ngifuna ukutholakala kalula futhi ngitholakala everywhere umuntu futhi uyangithola Thekwini uyangithola Maritzburg uyangithola la eMastel uyangithola Sure. everywhere uyangithola bhuti wami Mr. Big Bang. Mr. Big Bounce good taste Yeah. So mfethu just nje for another marketing. Sure. Mr. Big Bang mhlawumbe ngathi utholakala kuphi? Menu yakhe ime kanjani? Ikhathi asebenza ngazo cause mhlawumbe omunye umuntu uyogcina mhlawumbe sefona ngo-12 mhlawumbe ulele lapha nomama. bezodwa benshi Yeah, Mr. Big Bang mfethu utholakala kuphi? Odwa kanjani? Menu yakhe isebenza kanjani? Okay. Engakusho nje bethu ukuthi bangisho kusaningi kusazoqhamuka. Sure. Kusaningi kusazoqhamuka for now kodwa nje ngisarelaxile yabethu. Ngisaphusha lokho engisabona sakuyenzeka okunye singiyokulandelisa ekhambeni kwesikhathi yabo. Kodwa nje there are many things I want to do. Sure. Wangisho I want to be creative kulento engifuna ukuyenza. Angifuni ukuthi nje ngiphushe into eyodwa. Ngifuna ukuthi nje kube nje nama-menu kodwa idili nawo amabheka ahlukene. Ahlukene khona nje ngithi ngifuna ukuyishaya nje twisted burger. Yeah. Twisted burger kuhlukene khona nebhega yaseDubani. Yeah. Khona ibhega ngizosho ukuthi yaseDubani. Sure. Hayi khuleka iduda nje ebhegeni ya iduda ebhegeni ngisho iduda emanzini iduda ebhegeni ke la. Hayi khule number 1 so ngifuna ukuthi ngibe creative kuyo yonke into engiyenzayo bethu I want to make sure ukuthi nje into engidayisayo make sure ukuthi abantu baba happy kuyona abantu bayithanda yabo so nje la ngithola khona nje ngithola nje TikTok isikhathi esiningi nabo ngisebenza ngawo TikTok isikhathi esiningi manje na Facebook uyangithola Mr. Big Buns kodwa engakusho ukuthi Mr. B Buns yabo Mr. B Buns because ngiseve kanje ngisho ngithi Mr. Big Buns ngithi nje Mr. B Buns upinje wodwa Mr. Big Buns kuwona wonke ama platforms kuwona wonke nje mfowethu nje na WhatsApp uyangithola nakhona nje ngabe number yami ungayibiza ikinking okay na WhatsApp nje ngiyatholakala 061-787-9326 ama hours owasebenza nginga-order ngo-12 ebusuku ngiya-order ngo-1 wangifana mfethu ngibuye ngiyiphumulela kancane kodwa nje ikhathi nje engasho mfethu kudependa nokuthi phela into yami yabo ngalosi sikhathi suke ikhona because kuyenza izinto iphele mfethu wangisho bayathenga ngisho into yami yaphela and masiphelile ngasikhathi singekho kodwa nje isikhathi nje ngasho ukuthi nje because mina wangisho ukuthi ngidayisele ezikoleni isikhathi esiningi sure ngiyaphuma nje ngabo 10 yabo 10 11 nje mfethu uyangithola nje mfethu singiyaphuma ke la lokushini uyangithola uyangifonela ukuphi Mr. Big Buns uyadeliver ngiyafika ngikulethela anytime nje mfowethu anytime uyangitshela nje ukuthi uyakudinga lesikhathi kodwa ke nje mase kushaya o 8 7 8 hayi bana ayikhululeka hayi Dothe fridge vule ama fridge lapha so kuthuluza ama fridge hayi so anyway defense ungayisho to abantu abakusupportayo and to your followers mabafethi abafethi bengisupportile kakhulu mina ngifuna ukubonga abafethi for ama followers ami abantu abangilandelayo abantu abangisupportayo abantu abangi-encourageayo especially lo mjethi kuthiwa Elijah production khona nje lapha ku TikTok lo mjethi la hayi yakuphusha nje ngihlana naye mfethu yabona nje wanginikeza nje uthando lakho nje mfethu yabo umjethi nje unaye nje osaya olandelwa nje udumile nje nakhona yabo so nje mfethu na nje wanginikeza nje nalo le encouragement ukutwana phusha yabona nje wangiveza emavidweni ukuthi hayi phusha ntwana yabona abantu bayithanda yami baba baningi ngangithi nje opportunity ivuleka ngabanye abantu fanele ukwazi abanye abantu ekugcineni yabo ukuze uthola abanye abantu yabo so opportunity nje yavuleka ke mfethu ukuthi nami I always been a good person to other people yabo because egcineni umuntu umedazi fanele ube umuntu ovulekile ube nothando yabo abantu nje bebekubona nje bayithanda wenza bakuthande kwayinawe yabo bakwazi ukuniza ama opportunity nawo ukuthi hayi sibanibana yabo nakho ukuthi yabo so nje as sonke we need one thing success
Yeah, ne. Yeah. Mr. B. Mr. Big Boss. Yeah, Good taste. Yeah, but thank you for coming, Vethu. Hopefully, Thank you're gonna get more support from abantu, and ngiyayithanda le movement esasinayo as black people of supporting each other. Sure. Noma uyanotice like on TikTok, Yeah. siyaplagana, siyasebenzisana. Enganje lo movement le ingaqhubeka, and now to most stores opening. Sure. Kade ngidlula nje lapha emall nase la namcoyi ngenhle kaMastile. Yabo zikhona izitolo ezivulekile, and I'm like one day ngiyafisa ukubona nje like Mr. Big Buns ubhaliwe lapha ya. Yebo kanjalo. But number singafisa lo nto but isitolo esikhulu nje hayibo na Mr. Big Buns lapha. Yaba yambona ucela uKFC uveza Mr. Big Buns. Compete nabo kanje. Yabo compete nabo kanje. So mfethu yeah. Izinto ekanjalo and kuzokwenzeka. So but yeah, thank you for coming to bafethu nizwele nani mawuyithandile le video and umthandile Mr. Big Buns, just subscribe, just like, umfollowe, uodeke futhi ke ungagcina ukulike kuphela ode. Yeah, kunjalo. Yeah bafethu, so yeah, siyabonga kakhulu. Awe hey bro, yeah. Right. Yeah. Awe ish. Hey, okay.